Sanibonani, igama lami nguNdingi wakaSithole, ngiqhamuka eMnambithi, oThukela District. Ngila namhlanje ngiqokiwe nami eMnambithi kuzohlanganyela nabanye abantu besifazane ngenyanga yabantu besifazane. Eish, kukhulu kakhulu esikwenzele o-Sports Arts and Culture ehlangane no-Music House e-KZN ukuthi athathe abe efike necebo lokuhlanganisa abantu besifazane ke benze into yabo nabo abantu besifazane. Namhlanje nginethemba lokuthi njengoba sebesihlanganisile kanje, sesakhe umndeni esaziyo ukuthi vele sisazostikha ndawonye, ngoba le ngoma njengoba sesiyenzile isazosetshenzwa futhi kuya phambili. Ngiyafisa-ke ngazathi abantu bengayithakasela ngaphandle, nobani eyofika kuyena afike ayilalela, ayithakasele, ngoba ikhuluma ngezinto ey'thinta thina abantu besifazane. Siyafisa-ke no-MEC ukuthi yonke indawo la ahamba khona angasikhohlwa singabantu besifazane, nangayo le ngoma yeWomandla ebesinike yona ukuthi ebesiyenza singabantu besifazane singokuyihlanganyela.